Lina bakamzilikazi kaMashobana inkwenkwe zendele silimela ilangela phuma endlebeni endlovu lapho amakhweza abikelana utshani bubude busemakhalihali abushina kusha buyothinyakana bushayo buyosha nemitsha yamadoda. Liphi isiko lamaNdebele? We are addicted to foreign cultures, luxury buses, air conditions, to Porsche cars, laptops, cell phones, to iPods. Technology had took the center stage. Insimu ayisaziwa. Omabona kude sebethethe indawo la felika mzilikazi. Our culture is on the drainage. Ziphi inkosi zamaNdebele sesisele nezinduna kuphela. Shoba lingangoyisi uMashobana kambe uthule uthini ngalomhlola okhungethela khona. Ngakuyavukwa ubuzovuka usigoqele laba. Bomile lokho behlule nyoni yezulu. La felika mzilikazi. Ukudlongula kwezingane ziyadlongulwa izingane akundaba kabani ama inhlonipho seyasala emkulwini amahloni asasala esambuzini akubizozwa emanyaleni. Nyanga bathi ufila uZulu kanti ithwase ngonyakana kaMpeyane. Inkomo evele ngobuso emdibini izinkomo ezavula inqaba ngezimpondo ngoba zavula ingome zahamba. Usakhe ngobuhlakani lesizwe nolima lusakhulunywa sekuvuswe inyoni thwi kuvetezwa sona isilungu leso. Imfuyo isiyinzwa bethi inyama sesafunga yona kanti biphekwa ngomhluzi weyinye. Inzilo seyaba lizilo isiKristu phambili la felika mzilikazi la felika mzilikazi yebo la felika mzilikazi. They're actually degrading our cultures, showing that our cultures actually don't mean anything. Africans need culture.